Ukuthi ibhola lidlalwe yilokhu nje, i-defense ye-Sundowns ibe sikhuphuka ishaya i-highline, bekhuphuka bonke okekana, bekhuphuka olokhujana umdawu. Ingakho-ke la i-counter attack yegoli le Lupopo iqhamuke khona, bese bekhuphukile bonke uma belishaya ngoba bebelitholile esiswini, beshaya i-long ball la rana iwarana umdlali la ngoba ebona ukuthi hayi, mangiphuma la leli bhola selishayiwe ngizobashiya. Nangempela uma ebashiya qambi iyomaka i-defense. Enoch. Sefikile vele washaya i-square, i-defense uma sibheke ngakubo kusuke sekungenzeka noma ngayini, cause akulula uku-clearisha, akulula ukumaka kahle. Ugijima. Yabo, it's either uyaliblocka noma kuba i-slide tackle if lezo zinto ushaye ngesikhathi esifanele, cause laphaya ufike kuqala umdlalo weLupopo ezeshushuluza elishaya lingenela elokhujeni, akwazanga ukufika on time i-defender le-Sundowns. Ngicabanga ukuthi bekuwukekana mangingaphosisi, ukuthi aliblock leliya bhola ukuze ngoba bebekhuphukile seziya le nje sizijaha abantu abavele bephethe ibhola lakhala 1-0. Ebesiyibonile lokhu ukuthi la esiswini siyawinela amabhola and bebemaka mfethu, imakile iLupopo first half mfethu, ilithola iphasi beyibonana.